Mina for amagate mina umasa. Abona abafethu mina ngeke nganitshela mina ngathi whatever into engizobe ngikutshela yona ngiqale ngayenza mina. Yabo. Whatever into engiqale ngakutshela yona ngiqale ngayenza mina. Ngeke ngisandiswe ngizokutshela into mina engayenzanga ngobani. Mina ngukhwadi. Izandla zami ayisebenzi. Yabo. Or azikho that strong. Azikho nje futhi strong. Ngazi lo ngizama ukuphakuzisa. Yabo. Kodwa if ngenza ngiyazi ukuthi okay lokhu mangathi ngizokwenza kanje kuzongilimaza, lokhu mangathi wenza nje kuzongilimaza. Ngase ngiyagooglisha ezinye izinto ukuthi if uzofuna ukwenza into kufanele uyenze kanjani. Yonke into fanele yakhiwe. If ungakwazi ukuyakha wena fanele uyakhe uyinamathisele ngezinto yabo uyakhe uyinamathisele izinto ukuze ukwazi ukuthi uma uthe ufaka isandla yabo yonke into sijwayele ukuthi uyifake igamanqela bese ubamba kanje yabo bese ubamba kanje yonke into or imathwa ngiyakwazi ukubamba ngithi bese ngiyakwazi yabo wena kodwa fanele ufake something la njengeplangwe khona amaplango akhiwayo ufake la njengeplango anything bayiwa la ifike ishaye la phezulu eplango mhlawumbe ungafaka ke into eapron yabo enovolo kakhulu ukuthi anything ezokwala la yabo ungalimali kakhulu. So ama paraplegic ngahlala endaweni yayinabantu abahlala independent. Mina ngihlala la dependele khona because of my situation. Laba abahlala independent ngangihamba mina ngiyobavakashela. Yabo angabe ubavakashela ngifike ngenze khona. Babuka ukuthi benze njani nami ngenze. La ngaze ngafunda khona ukuthi fanele ngikhatarize. Ngikhiphe ilento. Ngimbuza uchama kanjani asami setholethe ungitshengise ipipi lakho ukuthi uchama kanjani. Bathi hayibo lo muntu mayikwazi ukwenza lento ayingeke. Nami ngingayenza lento. Yabo ukufundisa khona mfana uthi uthemba. Amfundisa wathi enza kanje. Ishuthe kanje ikhade lifaka ujeli bese uyayishutheka kanje. Yabo. Ahamba phindele esibhedlela afika amtshela udokotela uthi prof manje ngeke ngifuna wathi uprof ithi kanje isandla ngenza wathi ithi ngenza wathi hayi hey wena wangijikela esikhaleni wathi usagoduma mbhaliseni ukuthi alukhuze akalale afundiswe ukuyichamisa. Ay hawu manje wathi ya ngena phakathi asikhathi kumncenga ahlala ngafundisa ukuchama ngakwazi ukuchamela ngabuya ngakhipha leli pipe lalelo liqumbisa lesiso ngijuluka afunda ukuchama. Ngafunda lapho ukuthi do nanoma kanjani wenze noma ngayiphi indlela wenze ngayo uzenzele wena ipractice uyinakekele wena uyiclean wena yabo ngobani lento yamntana aqhamuka esithubeni ye-disability yathi vu esikhaleni yabo njena nangala endaweni yami khona umjito osehleli wheelchair umuntu nathi bathi uyalala asakwazi ukuvuka bathi mthaphe yini sewenze njani wathi yazi singenza sisama ngisizo ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe uTP spine safathi ngiyomchecka nje ngibothi yini akwenze njani angichazele mthetha hayi mhlawumbe uTP spine ngoba fanele aye eclinic mabona enye into bafethu uma besiza ukuthi sinama pain singawa understand sinezinto singasa understand ozizwa ayisemgogodleni zikuphi musa ukuya kudokotela. Ungaya dokotela maphethe umkhuhlane ngoba kufanele ukukhwehlela uze usayibona ukukhwehlela ngaka understand musa ukuloku uya kudokotela ahamba esibhedlela bakucheck mhlawumbe une-TB. If wabona ukuthi nawo umzimba uyawuluziwe yithi musa ukuloku uyale ngale hamba esibhedlela febe kucheck kahle yabo ngoba mhlawumbe ngathi ushawa i-TB spine ngoba if mabe into ehlangene ne-TB spine noma uma kuthiwa ugwaziwe kwathinteka ku-spinal cord yabo uthi uzolala namhlanje saza usavuki i-TB spine yabo. So musa ke udokotela usebenza imali esibhedlela bazokucheck bakufake izinto bakucheck yabo
Doda elisebenza imali. So abantu abamuse ukuhamba ufaka imali yakho kuba ngithe mabe engitshela lo mjida amade engitshela ngathi hayi sazobuyela kuyena. Sazobuyela kuyena bese ngihamba ngimcheck. Uzishaphi. Kodwa bafethu asinakekeleni bafethu. Sinakekeleni sithandeni mfethu. Mina ngukhwadi nginitshengisile ukuthi isho makuthiwa usemjondolo noma kuthiwa kuphi geza. Ngitshengisile mina ngintshela ukuthi ebhedeni ngenza nje, ngenze nje, ngipaquze kanje ebhedeni ngipaquze kanje. Ngingene endishini kodwa. Yabo. Ukhwadi ngingene endishini ngigeza. Baningi sekubafundisile omunye wabuya wazwangincoma athi yazi mfethu ade ngathi umnandi kanjani ukugeza. Ngobani? Kade wenziwani? I-bed bud. Letha yabona ngisho ukuthi lento isuka emumva esibhedlela. Lapha kade sifundiswa khona isuka emumva. Yabo. Umuntu ungamtshela ukuthi yenza kanje mfethu wenze kanje. Phuma ekutheni understand life yakho isinje. Your life is changed completely. Understand lokho. Because if when uzothi sazowenza ngicabanga ukuthi mhlawumbe sibhemile. Yabo, sibhemile. Uziwashele. Aboneka. Ukhulumani. Indaba yakhe ensulimele. Ngolokuthi ke nyi ngibekele ilonda. Umuntu ungageza abona la kumanxonxo la. Mntana uvela isilonda lapho. Mntana uvela isilonda la. In between siyaphakathi. Hambile emhlabeni. Basobhana. Ngiyanitshela mina.